bese kumele izambulo umuntu afuna ukuyiqhuba eseyiqhuba ngaye to make an identity for himself. Ilapho baqala khona ke bakhuluma isangane nje nabo. Yazi uNkulunkulu kubize, manje uNkulunkulu kubizele ukuthi uzobuyisa holiness ebandleni laNkulunkulu. Hayi ukuthi uzoqala isondo le holiness. You are here ufane kwakho imoto uyibhawoti noma uyithayi. Hayi ukuthi imoto entsha. Akusela ikhanda lakho. uNkulunkulu ufuna senze indoda kahle, indoda ubosibona indoda ihamba noNkulunkulu le ndoda. Indoda ivela isuka ishintshe nje. Ezenze ngoba bunala kanje. Amadoda beswa respect with mighty works. Uncomparable. But a spirit came there. Same to all of them. It's very hard ukuthi uhambe noNkulunkulu akuphakamise uzehlise. Sanibonani. Ngiyambela nonke. In the wonderful name of Jesus Christ. Mfowethu, kunividiyo engihlangane nayo la ku TikTok umvangeli uSikhakhane. Ngizomkhumbula sesike sabanayo ku talk show sesike sabanayo eThekwini la khona sesikhuluma about the godly marriage. There's something so powerful. Qeda ukucomment la. Ngicela nibuke and bese ngizwa ngani lapha na comment section. What's your take? Very powerful comment. Mfowethu, into kaNkulunkulu le akusiyinto entsha. Nezambulo lezi sinayo sithandayo eyigcine iphakamisa amagama ethu more than uphakamisa yena. Ayikho into vele iqhuma nje emhlabeni entsha. Yonke into in a history yayo. We have fathers of the land here. So ayikho into vele iqhumisa iqhuma eceleni nje. Ngicela niyilalele. What a powerful comment about these things so-called the revelations and stuff. We believe ekukhulumeni kwaNkulunkulu. I-problem iqala la khona uma sekuchanelwa lokhu kukhuluma kwaNkulunkulu, sekuchanelwa lezi zambulo sezenziwa ukuthi ziphakamisa amagama ethu sezingasamphakamisi yena, because most of these revelations they glorify man, not God. Sanibona bafowethu, sanibona zikhonzi zikaThixo, sanibona abantu abathanda uNkulunkulu. Ngithi ake ngixwayise, ake ngikhuze bafowethu. Ngikhuze nje ngikuthoni nje yothando nethoni engayona ka TikTok. Ngo TikTok ngofaka into ufuna uzisho ukuthi iyashaya ispeaking. Ake ngikhulume nje. Yabo bafowethu, kunesaying ethi history. If you don't learn from history, you don't learn at all. Yabo ngizama ukukhuza abafowethu laba abashumayelayo, especially abasabasha okanye angithi abasane chance to change, angiyibeka kanjani. Yeah, laba nje obona ukuthi akakabe woman of God osene signature ethile osengaba nzima kuwena, ngoba abanye uyamkhuza choice usedume ngalento usedla ngayo akakhuze. Wena nje osahamba yabona uNkulunkulu okanye noSathane abawashintsha ama patterns. Into uSathane ayenza in the past uyayenza in the present. Uyabona uSathane if akakwazi ukubuyisela emuva, if uSathane akakwazi ukubuyisela ezonweni or akwenza ube isicelo samasonto, if uSathane yakubona une revelation strong, uzovela kusephambili. Akuzovela kuphushe nje akudlulise mark. There is one secret efanele ibambe bafowethu, ufuna ukukhuza la, because kuyingozi ukuba nama revelations. Ayikho into eyingozi njengane nokuba umfundisi wezambulo. Ziyingozi izambulo zidlula umzane nje ozifundela ivesi elilodwa every Sunday asho afunde athi nje John 3:16 ashumayele ngayo. Uyabona once wanezambulo, angikhuluma ngoba ngomunye umfundisi o gifted kakhulu entweni zezambulo. Dangerous. That's why wazi wathi uNkulunkulu kuPaul wamnikeza iva, because just to make sure ukuthi azimphakamisa izambulo. Uyabona bonke abantu engibabonile bekune potential, abanye they could have done something great, bashawe yona into ezambulo.
Example eziningi ezinye zi-theological kodwa izambulo into entsha nje. uNkulunkulu bafowethu works on the main line, not on the left, not on the right. If ubizwa uNkulunkulu, you must be able to see uNkulunkulu esebenzise abanye abantu before you, and you must be able ukubona ukuthi uzophela la wena kukhona abazoqhubeka. Never ube nententsha. Yabo ubona once uba nententsha. Intentsha nje engaxhumi indawo. I will recognize madoda kaNkulunkulu. God works in the mainstream. Ngisho noma ngathiwa nalo madoda ngicine ninamalupenze eningaboni ngasolution njalo nami nje ngilento abantu besifazana bashumela asiboni ngenhle yodwa. Kodwa ngilandela lo khondolo labo NJ Story labo babubhengu labo I recognize that main line. You see, awukwazi uvele usuke nje engathi angazi ungathi wezulwini noma wapi uqhamuke nje nento nje ibhala kaxa nje. uNkulunkulu ngeke aqale ngawe. It cannot be possible. Even in ministry yakho manje nje ministry kaJesu yalimisha u3 years and a half. uNkulunkulu sakamsebenzi wonke lo 30 years ubhisa sethe ingane ekhuluma lapha eThempelini but lo 3 years and a half. So ke wena ke uthothi mhlambe kwakho nje u6 years konke lokunye preparation. Emva kalokho usuyaziphinda phinda. Uyabona angithanda ukukhuluma ngabantu kanje, especially kunto uTikTok kanje. That's why ufana ngomthwalo ngihumility inceke la ngize baku open rubric it's fine but not lento kunithi yama ukuthiwa ngistitch angithandi okanye ukukhuluma but lento ka enike mangizoyicomment this time. Because wonke umuntu ucomment ngayo and angithanda abantu babecomment ngomuntu kona sekubona lo iphutha engathi mhlambe manje kodwa I'm telling you ayiqali ushembe same thing umuntu uvuswa uNkulunkulu abese umuntu afune ukwenza into eqhubha igama lakhe self spirits kaSathane go anywhere. 7 Adventists same thing iqala kahle nje bese kumele izambulo umuntu afuna ukuyiqhuba eseyiqhuba ngaye to make an identity for himself. Ilapho baqala khona ke bakhuluma isangane nje nakhe. Yazi uNkulunkulu ukubize uNkulunkulu ukubizele ukuthi uzobuyisa holiness ebandleni laNkulunkulu hayi ukuthi uzoqala isondo le holiness. You are here ufane kwakho imoto uyibhawot noma uyithayi hayi ukuthi imoto entsha akusela ikhanda lakho. uNkulunkulu fasebenzisa indoda kahle indoda ubosibona indoda ihamba noNkulunkulu le ndoda indoda ivela isuka ishintshe nje ezenje ngoba bunala kanje amadoda besiwa respect with mighty works uncomparable but a spirit came there. Same to all of them. It's very hard ukuthi uhambe noNkulunkulu akuphakamise uzehlise because ugcobo negift leon ne-influence leyo nto ngisho noba ungaphika uJesu noma ungathuka uNkulunkulu leyo nto izosala nawe. It's gifts and callings without repentance. Abantu bacanga ukuthi hayi uma uchotshiwe omunye wathi lana mina ngisalisebenzisa igama likaJesu kodwa baphila abantu igift yakho it's got nothing to do ukuthi ulala ngotshwala noma ulala nabaqwayizi. It's gonna work. Iyo lento badukisile manje abanye bathandazela amatshe lapha abantu baxoshwe utikoloshe balala neyifebe lapha bathanda bathatha izithembu evuye kusena umuntu aphilisa umuntu acabanga ukuthi uhamba noNkulunkulu. So be very careful. Lento nje fanele inikhuze nje ukuthi singathi sishumayela kudala kushunyayelwa kudala kunabantu bahamba noNkulunkulu kufika umuntu nje abatshena uJesu uthi okay sayithohlonipha lento yakhe obini holiness silent uJesu useyabuya mhla 23. You can see within the spirit esifuna lento iphelele kimi. You know I mean sengikhulume konke angiqede ke manje akiwe ezulwini ke manje. That's the devil. That's the devil. Kubeka ube umzalwane kube nabazana abakwaziyo ungavela uqhamuke nje uqhamuke ngathi uyiselese lenzalwela la singasezalwe ibone sekuqhumela iphuli ngena la uqhamuka phi akube nabantu ko assembles abantu siyamazi lo mzalwane ngisho noma uswa thola izambulo zakho usuyi ministry yakho akube nabazalwane ko faith abantu siyamazi lo mzalwane singakutshela iphenduka sikhonze naye lo mzalwane awukwazi uvela uqhamuke nje wehle ayikazi bekhona lento leyo futhi ekaSathane. So ke ngiyanikhuza ngoba
sigcina sikhulunywa kabi ngathi ibandla lina direction, ibandla le direction. Ungabona ngathi ne-chaos, ungabona ngathi khona aba-rough, khona aba-soft, khona uNkulunkulu is in the main line. He knows those who are his. So ngithi anikhuze bafowethu nani bodadewethu phakanyiswa ifame. Ifame nokuthathelwa serious abantu bathi indoda kaNkulunkulu bakumeme left and right. Leyo nto izokucosta leyo. You have to have an ability to go back. Leyo, it's a very painful nature endifundisayo, but mina ngiphila ngayo mina. Mina I don't have fans. Angishintshanga mina life engiyona. I'm just the nobody nje. The same guy, you know. Mawufuna ukuzodla inyama kwami ungeza sixoxe nje uhambe. You will never find me mina nginento entsha ekuthiwa nje le hey ifike nami ebandleni ngini mina. Ngini into ezofa kusasa. Senginezinto ezintsha ekufuze uma ungazitholanga kimi awungeke uzithole ndawo. Ngini mina. Yebo bazana baningi abantu asenziwa uNkulunkulu before us. Abanye ngeke siba compare kuthiwa khona abantu kuthiwa Alexander Dawie, khona abantu kwakuthiwa Theodore Osborne, khona kuthiwa William Branham, who was used most in fact about akekho umuntu compared naye in miracles and power. But buka ibandla lakhe linjani today. Lave lathatha ama revelations lakhe cult laba yi-wasting. Culwa ngamadoda abantu lapha abanye bathandaza yena Branham lo. Uma researchanga ngempela ubona ukuthi kwakuyindoda kaNkulunkulu le ngempela. Ubuka labantu ungazitshela ukuthi hey le ndoda yayidukile kanti cha kutaka abantu izambulo. Don't go beyond your scope. If always know nake ngikubizelo mina. Noma ubizelo ukushumayela ngothando, ushumayela ngothando noma ngabe uzosikakani bethu kuyinhlamba, wena ushumayela ngothando ubizelo ukushilo ngothando. Ungakhi isonto lothando? Acknowledge nathi esingalukhulumi lothando ukuthi lona mhlambe kuyisipewili noma uyini mina ngiugearbox lemoto. We are all going to have it. So ngikukhuzekani bafowethu kube ne space of fanaticism. Space of fanaticism. Ade ngikhuza ngaso lazo. Vuka omunye wathi angachathwa, wavuka omunye wathi akwenziwe njani. Those are fanatics. Fanatics. Abantu besikhathi. Abantu abazohola abantu balandele bona obona usiqhoba kathathu le Mandela Park. Kuyinto esinjalo, izinto ezingena recognition. Into ezivela njengamanje senivula inyathana noma ungathandaza kuze kuse. If awuthunywanga uNkulunkulu uzoqala your own thing. Uzoqala your own thing usiphuza indayela kusasa. Kusasa nje usiphuza into ethile. Ngiyakhuza ke. Awubizwanga wedwa. Ehlika kulelo washi. Ngizwile ke asihlangane lapha na comment section asikhulume. Ngayisho le nto ngelinye ilanga siyabona abantu laba esebe-divertile. They were once used by God so mightily. Base befuna indlela yokugcina abantu bebegcinele kubona. Look now. Fethu ivangeli leli.